Ah, one day, one day. Ngisathi ngizidlalela amagame. Kuvele kukokode umuntu emnyango. Ngivele niyenze ngathi animove. Uma ba avele andirasele ezindlebeni. Yena samukela uve ukuthi bakokota la emnyango. Ngavele ngathukwa ngawisa nefoni. Manithi ngiyayiveka ifoni yami ayisarayidi nokurayida. Ayisasebenzi imnyama thu ikrekire ibharasire. Nivele niyifake phasi kombhede niyibhacisa khona. Maniceda nihambe niyovula umnyango. Hey Sifiso mngani wami unjani empilweni waphilisa or awuphilisi kahle? Hayi ngiyaphila Samkelo kusasa sidlala ibhora ngicela uze uzongibukela. Ngivele ngicatshana. Nikhumbule ukuthi oh konje noSifiso naye ke wanisupport ngelinye ilanga ngisadlala ama-gumboots dance. Ngivele nithi kuye Sifiso don't worry kusasa nizabe nirapho emabhorweni. Ah, on the next day nitshele mamama ukuthi mama ngiyahamba ngibukela Sifiso wadlala ibhola. Ya okay ungabuyi ready ke udlile mara. Ya nidlile. Hayi sifike vele emabhorweni. 10 minutes before imatch iqala. Ngivele ngiguqe ngedoro phansi ngithandaze. Nkosi please ngicela ukuthi i-team kaSifiso iwine please. Amen. I-captain yabo Sifiso ivele ibuza ukuthi madoda ubani ongasibambela amafoni. USifiso avele athi hayi uSamkelo uzowabamba lamafoni ngiyamthemba. U-captain aphendule. Hayi Sifiso man lo mfana asimazi nokumazi manje simbambisa kanjani amafoni wethu. Simthembe kanjani? Ngivele ngithuke ngithi oh kahle kahle banithatha njengesigebengu. Mara manje manje benibathandazela. Hayi kulungile. USifiso avele athi, hayi man captain, lo mfana uSamkelo ngiphile naye isikhathi eside akaze angitshontshele amafoni. Okay Samkelo bhuti siyacela bhuti ukuthi usibambele. Nivele nicatshanga ukuthi oh lo muntu manje manje wathi mina ngizotshontsha amafoni manje wajika jika wathi oh manje sibambele bhuti sibambele bhuti. Sikanibiza ngobhuti hayi mara whatever. Hayi ngawabamba amafoni kwathi makucala imatch ngibheka lamafoni ngakhumbula ukuthi oh konje nami angisanafoni. Ngavele ngathatha ifoni eyi-1 ngayifaka esigcokweni lawa amanye amafoni ngawafaka ebhegini kaSifiso ngachubeka ngabukela ibhola ayi ngibabona boSifiso ngapha bayadliwa 2-0 iscore yaphela imatch i-captain yavele yasondela kimi yathi ndoda okwaKhesari makubuyele kuKhesari yeah nibuyele kuKhesari umuntu anirasele endlebeni eh mani ngithi amafoni mawabuyele kumnikazi oh manje waye ungakhulumi kanjalo ngivele ngithathe ibheg kaSifiso ngimnike yona hayi mani amafoni ayashoda mani la kushoda i-iPhone 13 Pro Max Samkelo every phone ngivele nithi kuye eh buti ma-captain amafoni ngikunikile musi ayashoda ramafoni awuboni wena hayi mina buti amafoni ngiwafakile ebhegini kaSifiso shuthi ibhegi yaSifiso ngiyo egwinye ramafoni basorela uSifiso ya mani uSifiso nguye mani isigebengu ra nguye otshontshe ramafoni uke wathatha ama-cox wami hayi mina ngitshontshe njani amafoni ngidlala nani ibhola no mani Sifiso vele nguwe otshontshe iphone ngoba ngikubonile uphuma egrawundini ya vele lapho ngiyophuza amanzi i-captain ivele ithi hayi madoda kulungile masizotshontshelana sisodwa hayi akunandaba hayi sivele sibuyele emakhaya la endleleni sinoSifiso asikhulumisananga sivele sathula indlela yonke mangifika endlini ngivele ngizisore ukuthi why ngitshontshe ifoni mangiceda ngiphike ngoSifiso manje sebasorela uSifiso Bheka manje ukuthi manje ngimfake enkingeni manje umngani wami ngimthandayo uSifiso. Kanti umama wami wangizwa mani ikhuluma. Samkelo uthi utshontshe ini? Eish mama yazi ngiphure ifoni yami bese ngatshontsha i-iPhone ebhorweni. Mangiceda lapho ngaphika ngomngani wami uSifiso. Samkelo yazi angikukhulisanga ngale ndlela yokuthi manje ube isigebengu. Mele uhambe uyoxolisa kuSifiso then uthathe uSifiso nihambe niyoxolisa kulo muntu lo omtshontshela ifoni bese umnika ifoni yakhe. Nivele niye kuSifiso. Sifiso mngani wami please ngicela ungicorele. Yimi umuntu othathe ifoni izolo egrawundini bese ngaphika ngawe. Please ngicela ungicorele mngani wami ngaphakathi phakathi kwenhliziyo yakho please. Samkelo ngiyabonga mngani wami ukuthi ugcine ukhulume iqiniso. Ngiyakucorela mngani wami. Ayi ngiyabonga mngani wami Sifiso ukuthi ungicorele. Asambe sekubhuti ma-captain ngiyomnika ifoni yakhe. Sivele sifika kibo bhuti ma-captain. Eh bhuti captain ngicela ungicorele ukuthi yimi umuntu owathatha ifoni yakho izolo emagrawundini. Akusuye uSifiso futhi akusibhegi yaSifiso egwinye amafoni umuntu ogwinye ifoni yimi. Ngithathe ifoni yakhe ngoba yami ifoni bese niyiphurire iphuke ngemistake. Ngiyakucela mbhuti ma-captain ukuthi ungicorele please. Ubhuti ma-captain avele athi ah Samkelo ngiyakucorela wangaphindi wayenza lento. Eh ngiphinde nami ngicolise kuwe Sifiso ngokuthi ngikusorere ngokuthi nguwe otshontshe emafoni. Ngiyaxolisa bhuti. Savele sacorelana sonke indaba ndaba yaphela.